Mfethu sithathe sibingelele olwakho udaba lubeka suke naleqaleni ungajaha ukuliqeda uze nalo lonke nje ithuba lakho ngisikhumbuzo nowaDube yebo khona engule mmeli umphakathi yes ngalelo malume mina angaphosisa 2016 wali manje la emategoli moli bridge yes imoto emshayisayo wayekuwini screen yaze yafa beat 17 ehamba naye mana qalahle nawo mategoli la mfula yebo mawele yes ikhona into ngathi iband la yebo ibridge elandelayo bridge number 17 no number 10 11 12 13 14 15 16 17 futhi nje mandeni mosojela uCharles Mandeni so linyoni hayi asikhulume kahle imoto nayo ifica lapho umalume sele ngapha yayinayi lapha ngokusho amaphoyisa imthwele impela yamisa uthi nje futhi yafa ayanda imoto yamshaya ase nekhaya wadriver unkosikazi omlungu wahamba naye evele ngeinyawo la kwibonati imoto yakhe yazi wazocisha ebridge number 17 lapho imoto yafika yacisha khona naye wamakhona thina samcinga lapha thina sikhuphuka emahlathini sehla senyuka kweze kwafika abe umlungu wezinja wafika naye wacinga ngenja kweze kwasho umlungu wenja wathi hayi akekho la uma eshayisekile la bahambe naye yabo kusho ukuthi ke udaba ke selitholakala kuphi emaphoyiseni asesundumbili Mandeni supermarket ibona baze basho ukuthi kunomuntu otholakele emotini yomlungu oyisima kanje mase kuyobhekwa khona kuyatholakala cha uyena ngempela lo thina besimfuna la emahlathini sithi mhlambe imshaya yamthinga ngaleya noma imshaya bamhudulela ngaleya yabo kodwa safuna sancama lapho sengaqhubeka bridge number 17 18 19 manje phela lama bridge awasondelene manje angithi omunye umuntu masikhuluma kanje uzocabanga ukuthi hayi ibridge elinye la kunebanga noma ngingawazi ukuthi ahlukene kangakanani noma ahlukene ngekilometer noma amakhilometer amabili angiwazi kodwa kusho ukuthi umuntu usafuna afike ebheke khona uzokwazi ubuka kahle ukuthi kwaba ibanga engakanani khona safa wakubhaliwe lapho accident report azi noma 9 kilometer noma 10 wakubhaliwe khona accident kilometers not meters hayi kilometer ay ama accident ngeke ngawenza na shaqisayo umuntu ngeke ngawenza asabeka ngeke ngawenza but lena akaze ngiyenze aze ngizwe nje ngiyayiqala kubeka mfowethu so ke waba into enzima le ngoba namanye ngiyabuza ukuthi ke umuntu mosumshayisile awusambi kanti yini le ishayisa athi umshayisi noma inkomo ngabe kuyimoto ayifanga futhi ngabe ngagcina ngazi mina abangake lamaphoyisa labasemandeni nje usula senkantolo ngiyosuka enzakalana ngoba ngamfisa phela ukwazi ukuthi umuntu oshayisa umuntu ndaweni kanje yini sukuhambela nomuntu okuyipassenger namanje ngazi awazi uthole nethuba lokuya enkantolo akangithola ukuya enkantolo ngoba ngababuza ngathi abanesi number umlungu phela ikhona number plate yonke into ikhona bathi analo nto umfonele ufone lo yibona namhlanje into uthe yenza ngamuphi onyaka
Mangaphosi 2016. 2016 malume nengane No bengenayo. bengenazo ingane Besebenza nje. wayenqamula umgwaqo akwaziwa ukuthi wa Ngiyacabanga ukuthi umuntu oyeqondene naye ngapha pheshe. Masibuka ngoba manje unkosikazi womlungu ukube kwakuzinsizwa lezi engangathi nobaba bangangathi wawungathi mhlambe ispeed sasiphezulu wase ethuka wasengazothi ufanele enze njani ngokuyibukela nje kodwa yena uyakwazi ukufonela umkhwenyana wakhe ize kunjalo wakwazi ukufonela umkhwenyana wakhe ngoba umkhwenyana wakhe wakwazi ukusuka empangeni aye lapha la imoto isicishe khona yabo yes yabo akafonela amaphoyisa ufonele umkhwenyana wakhe kuqala kufanele kufike umkhwenyana wakhe kuqala lapha asemi khona umkhwenyana wakhe ezofika ezomkhava ngoba belungu bona umkhwenyana wakhe uyiphoyisa yabo ama isefika amaphoyisa afika sekukhona lo mkhwenyana wakhe sekufanele ukuthi lo muntu nje avela athathwe kanjalo ahambe ofaka emakhazini kuphele kanjalo kwi-accident report usenayo case number Kungakhona. nami ngaba nayo interest nje ukubuza kumseshi nje ukuthi ngizoyicela ukwazi ukuthi kwagcina kuhambe kanjani mhlambe kungasilekelela nje ngoba na umseshi nje uzotshela ifamily ukuthi hayi inkantolo yafika yamkhipha phambili ngoba phela uma ushayisa umuntu washona vele ukhuluma wedwa kusuke kuwena nenkantolo kuphela kodwa ayi distance iyakwazi umlekelela umuntu olele phansi ngizocela ungiphe mfowethu mase siqedile ngoba nje bona ukube lento bakwazi ukuba nesikhathi kahle babe ngamthatha lo muntu bemtshinga yes behambele nemoto yabo yabo ngoba usefikile lo usenayo indlela ukuthi abize i-breakdown ithathe le moto yes ihambe kodwa lo sebemtshingile lapha bamtshinga khona bona yabo kusho ukuthi ke ngenhlanhla yakhe ke kwagcina sekungenzekanga lokho kwagcina namaphoyisa esefikile ngoba kuyasiza nokuthi abantu abadlulayo bebona ilokhuzana ingozi enjalo ngoba yonke lento yayishaqisa umuntu ukuthi imoto ihambe nomuntu efeze inyawo kwibonnet ehambe kodwa yabo kulungile-ke isuke sigamekile uyesaba mhlawumbe yes kodwa hayi amakhilomitha angaka yabo kodwa futhi umuntu mayishayiseke kanjalo nakho kusuka awukwazi umuntu oshayiseke walala phansi kodwa olifespan bakho hayi wayibaleka cha ngizolandela nami mfowethu